Ngibingelele babukele beSelect Africa TV kamala mngwazi wakhe nguThobisani ngwakamthembu. Namhlanje bafowethu njengoba nihleze nazo ukuthi nihleze nginiphathele izinto ezinhle yami ngiphathele ama celebrity. Nginiphathele insizwa ke bafowethu namhlanje ngizoyithula nje kusukela manje nizoyibonela nje bafowethu iniphathele okuhle kodwa. Njengoba besishilo ke babukeli beSelect Africa TV ubaba sinaye ubhuti sinaye baba asikubingelele sikwamukele usithule ubani insizwa. Angithathele ithuba ngibingelele kubaphathi beSelect Africa TV, ngibingelele iAfrica yonkana, ngibingelele ifamily, ngibingelele abangani. Sanibonana. Lo khulumayo umpostoli unduduzo uFreedom waKwaNtombela. Kuthiweke angichazi. Ngokuzalwa, ngizalwa lapha ya kwaNongoma mawuthinjela yabona mawujika la eduzane. Ngehlala Nkosi. Yeah, ehlala Nkosi. Yes. Ngizalwa la kwaNongoma ngizalwa ubaba nomama awabizwa amagama omuntu omdala kodwa ke uMakhanye noMilton ubaba ongizalayo inkomo yahlaba. Ngizalwa efamilini so10 ekhaya. Ngizalwa kusho ukuthi makunjalo kusho ukuthi ifamily enkulu. Right, ngizalwa efamilini ekholwayo. Ingakho sizogxila ukuthi kufike kanjani ukuthi ngifike kugospel. Ngakhulela khona emakhaya, ngasuka lapho ngakhulela eMpangeni eSikhawini. Ya ila khona engiqede khona umatric wami. Ngasuka lapho ngaba sophongolo. Ngeke ngiyiqede indawo kodwa ngaba soziningi but ziningi ngibilophongolo ngibile eNewcastle ngaba seGoli ngaba eKimberley. But njengamanje ngiseGoli full time. Futhi useGoli full time. Yes. Insizwa isibalile indawo and ngiyacabanga ababukeli bayibona futhi abanye basho ukuthi hawu nangu. Yeah. Bhuti wami ubaphathelene abantu. Namhlanje ngiza nendaba enkulu. Namhlanje ngiza no music. Kuyinhlahla ke bhuti ukuthi mangikhuluma ngomusic ngikhuluma ngento abantu abangaziyo kuyo. Into okhule ngayo. Yes, into engikhule ngayo. Umusic ngiwenzile kakhulu ngihlabelele ematendeni. Ngihlabelele ematendeni esontweni iminyaka. Ibhadi ke nje lokuthi ngazalwa ngakithi. Ukube ngazalwa kwenye indawo ngabe kudala. Ngabe ukude kakhulu. Ngabe ngikude kakhulu. Yes. So into engilethe namhlanje ngilethe umusic ialbum yami esiphumile enama track awu12. Isihloko sayo sithi umbulali wami. Umbulali wami. Yes. Gospel. It's a gospel. Bhuti wami uyinsizwa esibona ukuthi iphakathi nendawo ayikho ndala ayikho ncane. Uzochoose igospel zikhona eminye imiculo. Kusukapi lento? Okay, ukhulile ushasha uthi ekhaya bekukholwa. Okay, uthola ukuthi abanye abantu bawuthanda inkolo kodwa futhi bangena kweminye imiculo. Yini le enza ukuthi ugxile wena kwigospel? Ezinye insizwa ziphuma mhlawumbe zidlalela umaskandi ezinye zidlalela okwayito house. Yes. No, mvelasi. Igospel angiyichuzanga. Iyachuza mina. Yes. Kanjani ngoba ayikho enye into engiyaziyo. Ngaphandle kokukholwa. Ayikho enye into engiyaziyo so noma ngingawuthanda umaskandi ngiyawuthanda, ngiyawudlala. Abo R&B ngiyabadlala, any kind of music ngiyawudlala. Ngineyingoma engizaziyo engiyithandayo. Kodwa because of mina into engiyazi kahle. Nento futhi ekimi igospel. Yes. Bafowethu ngiphethe insizwa ke namhlanje lensizwa iyasazi istory sayo. Yayizwa nje mayichaza lento ukuthi iyazi kahle. But siyangena la kwigospel. Ingqinamba enihlangabezana nazo la emculweni. And ngicela siqale la. Yesingaki le album bhuti wami? Ialbum le straight eyokuqala. Yes, eyokuqala. Ingqinamba ohlangabezane nazo uyenza le album iziphi? Mangabuyela emuva kancane velasi kahle ialbum funa abe iphume ngo2019. But because of isimo inqinamba yokuqala imali. Because ngesikhathi ngifika e-studio engangiyofuna ukuyenza kuyo ialbum bangitshela ngo21,000. Ngizozizela nama-backers. So kwavele kwacaca nje ukuthi lento engiyiphuphayo ngiphupha ngempela kumele ngiyokhipha inyongo. Ngoba nje iphupho leli. Ngashiya phansi. Ngaya kwenye indawo bangifuna level 1000. Nakhona ngayibuka futhi lento ka 11000 ukuthi nakhona
inyongo engathi singcono kunale bengiphathe eqaleni ngashiya phansi until ke kuze kufike manje sengibona ukuthi okay sengingaba nalawo mandla. So ingqinamba yokuqala imali. Okwesibili ukungamukeleki. Yazi abaculi angibagxeki but ngathi bakufaka kwi-competition wena ungakangeni ku-competition. So ukungamukeleki ngalendlela yokuthi wena you are coming as an artist kubo kanti wena awuzile ukuzokhompyutha nami uzolekelela ufaka isandla emsebenzini kaNkuluNkulu okuhlabelela ngoba phela ukuhlabelela lithi iBhayibheli kududuza nje odabukileyo yayibona. So now wena mawufika enye yeinkinga ukungamukeleki ngoba once wamukeleke endaweni uhambo lakho lobalula. Yes, ngizwa kahle mpostoli mfethu niyakhula ekhaya kwaNongoma. Iziphi into obona ukuthi mhlambe wena ke uyakhula lapha ekhaya enivalelwa kuzona since nibe nenza izinto ezinhle emphakathini kodwa ubona ukuthi abasinakile abantu mhlambe yini abangayenza noma ongabatshela abantu ukuthi mhlambe ezinganeni ezincane ezikulandelayo emakhaya mhlambe uyaunderstand into yes yini abangayenza? Yazi esigabeni sengikuso angithi ke ezuthe senginsizwa ngiphakathi nendawo nginguye ubaba nginabo abantwana ezingiubaba ngengene nje kancane lelo kamera nginalento engibusayo ukuthi ngihluphe ngokwazi umntwana wami ukuthi one unasiphi isiphiwe unhloboni because into engiyibonile mina lapha emakhaya asikaze sinakekeleke ngokweziphiwo zethu kanti ukube ngokweziphiwo zethu sinakekile ngabe selile udibanga sesilihambile futhi lokho bekuyokwenza kube lula ngisho ukubuyela kuwo umphakathi siyolanda abanye yabona velasi kube khona siyobalanda sibagrume sibanikeza impilo. So manje uzithola uhamba ibanga elide uhamba ulambile uzuzothola isinkwa manje sewumdala abanye bafa ngisho ukufa bengakaze befike eziphiweni zabo ngoba akubekho abantu ababanakile. So into engayisho shortly emakhaya kakhulukazi ngakithi ukuthi abantu ababaza abantwana babo umntwana wakho uma egudi kusokha kumelekelele make it ngalendlela leyo ukuthi whatever it cost akabe namakhokha akabe nani adlale lelo bhola zihlupho wena njengomuntu omdala uxhumane no coach lapha nalapha abanama team amancane umntwana wakho adlala ibhola until yazi kunento engifundile ngoba sengihlala eGoli eGoli ave zinakwa iziphiwo zabantwana there is swine velase eGoli ama artists akhona onke eqala ukucula emancane abadlali bakhona bebhola baqala ukudlala ibhola bebancane abantu abadansayo baqala ukudansa beko grade 2 grade 3 umntwana manje kwaba nephathi nje wajiva iveli ibuka into yakho ukuthi awulo mntwana uyajiva lo njalo makune-part uyabizwa ujive uma kunokuthi uyayibona lona akhulu umntwana kwakuye imila kalula lento ngoba iyaniselwa ngazi noma uyangizwa nemvelasi. So now nanso nje into engifuna ukisho emakhaya ukuthi abayinake babaza abantwana babo bayinake iziphiwo zabo kuyobasiza lokho ngoba mina asikaze size senze lulu lezi zinto sesiyenza ngoba into mayikuwe kodwa uyabona ukuthi akubi lula. Wayibeka bhuti wami wayibeka iyacaca. Umukelo weSelect Africa TV nginompostoli la insizwa ngilandele eGoli icula igospel and iyasakha kakhulu bafowethu njengoba nihleze nazo ukuthi umculo uyamthokozisa odabukileyo usho njalo baba. Yes bhuti wami ialbum yakho iphumile. Yes Ikhona itolo for now ayikho eitolo. Isizathu sokuthi ngabibikho eitolo ukuthi izitolo zama CD seziyaphela mvelasi. So seyiyaphela izitolo nawe nje isitolo sakho sangakini uyasibona ukuthi ama CD sesiyavala. So izitolo seyiyaphela zama CD lokho kwenza ukuthi kube iwaste ugaya ama CD ayimiliyoni uhamba wa distribute izitolo next week isitolo sivaliwe. Into ekhona njengamanje music omningi udayiswa online and ku cheap ukuthenga music online than ukuthenga CD store because store iCD uzoyithola ifika 140 ifika 100 rand kanti uma uya ku online ufika uthola le track oyithandayo ifika 6 rand ithi 10 rand ithi 7 rand udownload ngelinye ilanga uyokhokha umoya uphinde uyibone futhi uphinde ulande enye oyithandayo. Yebo mvelasi njengoba asibatshele ke abantu ukuthi le album yakho ikhona einkundleni like ezitolo not ezitolo la okutholakala khona imusic yonke not mhlambe store. Yes iyatholakala
if you go to YouTube ufike uthi umpostoli umbulali wami then uzobona ingoma zizovela then uselect leno oyithandayo. But wami Yes. yazi siyabonga ukuthi uzivakashele ngoba kuningi okuzivezela khona ingqinamba ekhona emculweni ngoba umuntu uthi uyabheka abanye abantu bayangena emculweni ngoba befuna mhlawumbe udumo. Yeah. Ema ufika lapha emculweni uthola ukuthi iyashisa insimbi. Mhlawumbe einganene ezilandelayo ungathini impostoli ekuthenini iya emculweni but iba nento onayo. Ubhuti yini yena ayenzayo eseceleni ngaphandle komculo? Yo. Velas akazi ngiqale kuphi. But ke nginezinto eziningi. Okokuqala ngaphandle komculo ngingumfundisi mina. Ngaphandle komculo asicale lapho ngingumfundisi. Njengoba ngingumpostoli kahle kahle ngingumpostoli kusuka ebupostolini esontweni. Right. Number 1, number 2 nginamateksi. Yeah, amateksi amakhumbi nje hayi Usemboneni le yezokuthutha. Lena ongayithandi wena Velas. Yes, that is number 2. Number 3 ngine brand Triple N. That is my brand. Today now so uyazi ukuthi ubani umikazi we Triple N. Triple N I brand yami. It's a clothing brand. Nice. Yeah. Nice. So eminyakeni edlule ngike ngaba nekhishi mobile kitchen. Ngapheka mfelasi. Yes. Yeah, ngapheka kakhulu kwakhala ispoon. Kodwa ke ngagcina ngayeka ngezathu ezithile ngabolekisa ngayo. Yeah, izinto engizenzayo lezo daily basis. Babukeli beSelect Africa TV insizwa akukhona kuphela ekuthenini iyacula niyazizwela bafowethu. Ekugcineni abaculi uthola ukuthi sebeyakhala, ekugcineni umuntu uyela udumo emculweni kanti kwesinye isikhathi kumele kube ubizo oluyela entweni. But wami mhlambe iziphi la abantu abangaxhuma khona noma amakuthi sidinga umpostoli ikuphi la abathi khona siyamthinta umpostoli la siyamdinga azosinceda khona? Okokuqala ngiyakhona ukutholakala ngefoni. Nginamafoni engiwasebenzisayo. Eyokuqala i066 57 55 413. Yes. 066 57 55 413. Eyesibili 073 938 Asikunikeze ithi ubuyibheke. Okay, ngizobuya kuyo. Ngizobe kuyo. But ngiyatholakala ku Facebook. Facebook, yes. Yeah. Umpostoli full stop. Umpostoli full stop. Yes. Bese uya ku Twitter. Ku Twitter, yes. Yes. Ku Twitter it's umpostoli _ L8. L8. Yeah, umpostoli _ L8. Yes. With Twitter. Yes. Instagram. Hayi cha ku Instagram angiyazi. Then uzongenzela wena. Yes. Ngeke singakwenzeli baba, ngeke singakwenzeli. Konke kuzongena. Yes. WhatsApp wami ukutholakala kule number ka066. Okay. Yes, WhatsApp wami utholakala kule number ka066. Ngicela ukukhipha nansi le number le. Alright. Ngoba le number mvelase angisebenzisi kakhulu kahle vele umsebenzi wayo yiwo lo. Alright. Manje iyangihlupha. Inamba yakhona ithi 073 933 8832. 073 933 8832. Amen. Injani support baba sesivala nje kwi-family yakho bakunikeza isupport njengoba uthathele indima yomculo ngoba kwesisikhathi uthi mama yazi manje usuzobanjwa abantu la ngihamba nawe injani support ngoba ngiyabazi phela abantu besifazana abethu labantu siyabazi sabathatha sibazi. Yes, no, iqiniso lithi umuntu wesifazana uhlale nje enomona womuntu wakhe. Number 1. Yeah, that is obvious and common. Yes. Yeah, but uma uyindoda kufanele umshiye umkakho engenayo insolo. Yeah, engenazi insolo ukuthi noma sewuhagiwe estradini kodwa understand ukuthi cha lo yamuntu ubejabulela ukubona lo muntu wangempela akunanto engale kweyicapha. Yes, so now angingene la ekuthenini
I-support ngiyayithola kakhulu ekhaya, ngiyayithola kunkosikazi, ngiyayithola nje kubantwana abafowethu, sisters, everything bayangisupporta kakhulu. Nabanye nje ngibaziyo engikhule nabo bayangisupporta, uyabona nawe. Ngibona mfethu insizwa kufike nazo zikhona. Yes. Mfethu siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele la kwi-Select Africa TV futhi uchoose le TV engicabanga ukuthi nawe unezathu sokuthi uyichoosile namhlanje. Esikhulu because iSelector TV akekho mina umuntu owafika kimi wazoncenga ukuthi ngize kuyo, but ngibona imisebenzi yayo emihle, ngibona imisebenzi yayo emihle, ngibona imisebenzi yayo emkhulu, ngiyibona ivundulo labantu, ithatha abantu phansi ibasa phezulu, ngabona laba bantu laba abantu bokubabeka eduzane. Yeah, that is why ngila Select Africa TV. Wena uyasubscribe lapho bafowethu, uhlezi usibuka njengoba 9 sizwa nje ifikile namhlanje. Kusazoba mnandi nginiphathela abantu enibaziyo, enibathandayo, abanikhulisayo empilweni bafowethu. Siyabonga kakhulu bhuti ukuthi ufikile la. Akubonge mina Mvelasi, ngibonge isikhathi senu, ngibonge ithuba leni engaka. Ngiyazi ukuthi ningamadoda abhizi amatasatasa, but ukuthi ningikhandele isikhathi sokuzoveza lento kaNkulunkulu kuyiSouth Africa yonke nganeno nangaphesheya. Yeah, ngiyayibonga kakhulu leyo nto, ngeke ngiqamba amanga. Lihle iqiniso futhi nginesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uzoba nani, ikhampani izoqhubeka, iSA TV izogcwala umhlaba wonke because into eniyenzayo inkulu kubantu. Bhuti sibonga kakhulu. Yes. uNkulunkulu nawe akuhole mfowethu yonke into oyenzayo uphumelele kuyona. Ngiyabonga. Thank you very much.